So nawe la ukhona mfethu beke waqala wathi ulele endlini uyithole endlini unamaphupha amambi uphupha ujahwa uphupha ubulawa amaphupha uyawaphupha kodwa awacaci amaphupha avalekile kade uphupha sekuvele kwavaleka once waphupha kwase kuyavaleka isign yokuthi khona into esifike yawavala amaphupha. Uma umuntu angaphuphi kumele ungaphuphi from the beginning. Awukwazi ukuphupha mase kuyavaleka. Sekuvale bani manje? Uma uphupha waphupha amaphupha amambi ingozi nje leyo. Ingozi nje leyo. Njengoba kuyingozi leyo isho ukuthini lonto? Isho ukuthi impi vele isikhona ingaphakathi. Uma uphupha uze ube ne vision yokubona ngathi isilwane esiza kuwena. Ube nokuthi nayibo siyeza isilwane nakho isilwane sesifikile hayibo nakho singena embhedeni hayibo nakho silala nami bafethu iyiphi enye notification oyifunayo yokuthi ubone ukuthi your life is in danger. Ngoba phela ukuthi nje ulala nesilwane lonto iyodwa isho ukuthi your life is in danger ngoba ulala nomoya ongcolile ulala nomoya omubi umoya omubi ukwazi ukwenza ukuthi wena uzufike lapha ya kwi-climax uze wenza ejaculation uzufike lapha. So sengithi mina for the fact ukuthi ukwazi mfethu ukufika kuleso sigaba nesilwane awuboni ngani ukuthi njengamanje wena unengqinamba ukuthi ubhekene nomoya omumbi and umoya omumbi uyazenzela kuwena. Uma kukwazi ukufika isilwane ulindeleni kwi real life? Ulindele ukuba nemali, ulindeleni kufika isilwane siqale nawe, ulindele ukuba nendoda. Mawucabanga mawulala nesilwane ulala nesilwane, mawucabanga uzophinda ukwazi ukuba nendoda enizozwana nayo ngoba mawulala nesilwane noma ingaba khona indoda ama chances okuxabana fast hayi maningi ngoba sinesikhwele nje isilwane. Into emnandi njengoba sihlala emakhaya kunezinto ebeyishuwa abazali bethu noma ishuwe inyanga zakudala bezinamanga inyanga zakudala mfethu. Futhi yabona manje mfethu angihlanye mangiza umuntu engilanda ngogoqola kudala. Uyazi bekuthi qala sakhe emakhaya kunezihlahla kumnyama umhlabathi ufertile ngoba siphile emakhaya vele ebusuku ngoba kusemakhaya phela vele ebusuku sizofika isikhova ngoba isikhova impilo yaso ilula ebusuku sizofika hayi ukuthi sisoza kwakho kuphela sihamba yonke iarea sifike sihlale kwenye indawo sifike sikhale yabo sibuye sindize size kwakho sibuye siye emakhelwane sibuye siye entabeni sibuye siye ehlathini vele isikhova sizoyenza kodwa uyalazi belithini ugoqo laqala elibalimazile abantu psychological make wabona isikhova kwakho bekuthiwa kuphelile ngawe. Umuntu athatha imali okugcina athi kunesikhova esikhala la sivele similana esikhova ebusuku sivele simela sivele sikhale ngiyathakathwa mfethu ulalela izwa ngami ayikho leyo nto into ezokulimaza empilweni sesihlalile isikhova ifiye noma inini empilweni once umuntu oyisitha sakho wakwazi ukinstila ifiye kuwena kuphelile ngeself esteem yakho. Akufanele empilweni uvumele ifiye noma ingayiphi indlela ongenani if the going get tough when at least try by all means to be the tough that get going. Move with the flow, move with the situation. You must understand each and every event that you are coming across with. Okwakho bekumoya phansi manje abantu bevele ba instilwe ifiye. Once ifiye yaba instilled kuwena waba nefiye kuphelile ungeza isikhova nje ebusuku uthi awe akusalali uyatatazela awusakwazi ukuconcentrate akusasebenzeki mawuyingane akusafundeki yini kunesikhova esingibulalayo sithunywa ubani abathakathi basithumile izwa ngami King Bhaka asithunyiwa abathakathi wena osendaweni la kuhlala khona
izikhova. Kufana nendawo, ziyaziwa indawo la kudlalela khona izulu ukuthi mawakhe la izulu liyadlalela. Uma uzokwakhe endaweni edlalela izulu seliyadlala izulu, alithunyiwe kuwena, wena wakhe endaweni yezulu. Ziyaziwa indawo ukuthi makunezikhukhula ihlala amanzi. Akumele wakhe endaweni la ukuthi makunezikhukhula amanzi afika kwazi ukuhlala. Uma uzohlala lapho ngelinye ilanga ngizona kufika ikhukhula, vele uyomuka. Mawusumuka kufanele ube ngazuthi into entsha kuwena. No. Uwena wakhe endaweni la khona kumamanzi manini. Uwena wakhe endaweni esemakhaya namahlathi enezikhova. Izikhova zizophila kuphi kanti emhlabeni bafowethu? Zizophila kuphi ikhova? Ake niqoleleni ikhova. Uyazi abanye bebesabiswa imvukuzane. Imvukuzane athi umuntu we beke kwaba nemvukuzane khona ithuni elizofika. Imvukuzane vele iphila ngaphansi komhlaba. Uma imvukuzane vele ihamba ngaphansi ihamba ivukuzela. Uma izothi yavukuza umhlabathi ube soft uzophumele ngaphandle. Hayi ngoba ithakatha wena. Ukuthi nje vele yona umsebenzi wayo ukwakhiwa kwayo kuvukuza. Kodwa bazothina abantu we beke kwaba nemvukuzane. Alright ke utheni lo muntu utheni nemvukuzane funa ubize yena azoyikhipha. Lalelani mawuyisaba imvukuzane ungaloku ubiza umuntu akufuna o15 no20. Cha, vele ukhonke igceke nje. Likhonke nje igceke. Utheke nje osimende abawu30 egcekeni lakho. Utheke nje noma ungawona lenhlabathi ekuthiwa yilento ekuthiwa unkwali noma iG5. Ubiza yona umixe inkhonke igceke ihambile imvukuzane ngeyiphinde ibe khona. Ngoba yini ibingavukuzi ngoba izokuthakatha. Ibivukuza ngoba inhlabathi isoft. Ngoba inhlabathi soft ihamba ngaphansi ihamba iphusha inhlabathi. Baphelile abantu besatshiswa ngevukuzane. Into eyingozi. Ngiyanifundisa kodwa bafethu angazi niyofundani one day. Into eyingozi nanamanje mina engisayisho. Hayi lokho even ukukhala kwamankankani kuyimanje nanka yakhala nje. Nanka yakhala. Qala makukhala amakankani kuthiwe we khona umuntu ozoshona. Into ezogcina yenza kufiwe lekhaya ingoba enhlizweni yenu senizwe inkankani nazi ukuthi kuzoshonwa. Shuthi seniyekelele yonke into senimukele ukuthi kuzoshona. Izwa ngami inkankani uthi ngoba lidali ukuthi alikhali uthi alikhali phi? Ngoba likhala la lihleli khona inkankani. Lahamba nje ladlula ngehla kwakini kwathi alikhali lizokhala. Kufana ukukhala kwembongolo mase kuthi ayikhala izokhala. Ukukhala kweqhude lenkukhu kuthi alikhala lizokhala. Inkomo ifuna ukukhala izokhala. Ayikhali sokuthi khona ingozi noma khona cha isikhathi ukuthi ayikhali. Lihlale phezulu kwendlu yakho buka nje kubelungu ahlala phezulu kwezindlu awubanga umsindi amakankani kodwa ayikho ukuthi kuzofika futhi akufi umuntu. Yabo into eze ibe ingozi ngithi angifundise lento. Uyabona amakati ahlukana kabili noma ungalifuyile ikati akufanele ikati uzolifuya. Kunamakati lawa awufuyile ikati. Kunamakati lawa ehlenyuka la kwakho ahlukana phakathi. Khona azosetshenziswa yidalwa zalekhaya ukugadela nje ebusuku. Amakati ke lawa. Sengisho noma ubona amakati, ikati ulibonile izolo, walibona namhlanje, walibona kusasa, leli lifika ngisho emini ikati aliyona ingozi kuwena. Elifika ngisho emini. Ingozi lifike ebusuku ngizokuchazela namhlanje ngoba ngikhathela abantu bebona amakati bawajahle bawalimaze bathi wrong tshala yimi lokho ngibhaka ngitshela into eyenzeka kimi. Ikati olibona ekseni ulibona emini ulibona entambama aliyona ingozi kodwa lelo lisetshenziswa imimoya yala ngaphakathi ukugada ebusuku nokugada amagundane nokugada inyonga zasebusuku yonke lento ligadile seliyazi nalo ukuthi liyajomba lizofika la mase liyagada ikati lelo. Izoqala phi inkinga ngoba ikati likwazi ukumba. Uyabo likwazi ukumba ikati liyakwazi ukuganga ikati. Ngiyakutshela mina liyakwazi ukuganga kodwa ikati elizoganga leli ikati elihlalelile ekhaya ngeke lilivumele. Ikati eselihamba nomoya omubi khona ikati nje ukuthi lihambe nomoya omubi. Yabo kukhona futhi nokuthi inja nje ihambe nomoya omubi nje ithi izongena kwakhe egcekeni inja kanti no ithi ifika nje ifika itoilet yangaphandle inja ayona yala kodwa ihamba nomoya omubi.
iyenzeka lonto. So nekati liyakwazi ukungena nomoya omubi. Uzoyibona kanjani inja engenile mayihamba nomoya omubi? Uzozwa ezalegcekeni izinja zizovele shaya umkhulungwane, ziyayinotice ukuthi there is something wrong, zizoshaya umkhulungwane nje zingakayiboni nokuyibona, shaya umkhulungwane. Zothi seziyibona ziyikhonkotha kodwa kudala ziwushayile khona umoya omubi kokhona-ke. Right, ikati lizothi lizongena leli elanga nomoya omubi, leli lizovala esangweni leli ekhaya, kuliwe uzwe elwa engathi ingane esangweni, leli lala lithi awungeni, leliya lithi ngizongena, lithi awungeni leli, kube nalo umsindo. Ngenkathi uzumsindo amakati enza nje, vuka ebusuku wena. Iba insizwa la ukhona, iba insizwa, vuka. Mawuvuka uyephi? Qonda kuwena wakhalayo, uyapi manje? Selikuthayisile nje le lale ekhaya, livimbeleni, hamba uwashaye wonke aphume, lizobuya libuye lale ekhaya. Ukuthi ulifuyile or ulifuyile doesn't matter, lizobuya libuye kodwa. Emva kwalokho uma likwaziile ukungena, ikati labo nomoya omubi lingena maseliya ngaserumini yalomuntu elithunyelwe kuyena. Uma kuukuthi ikati lumoya omubi kodwa oqonde kubaba nomama balekhaya, lizogijima liye ngasewindini ekamelweni. Uma unenhlanhla kuzothi before ushiye umoya omubi lapho, lizoqhamuka leli lifika ngishemini, livele libambe lapho, beke abambana, lizomemeza leli wo libanga umsindo la. Engathi libanga umsindo, wena uzothuswa ukuthi amakati enza umsindo, kanti kulowo mzuzu umusa ukusabusathuka wena. Vuka washaye wonke aphume. Once wavuka ayaphazamiseka, leli belibambe leli ajabulile. Right, bengithi angichaze nginikhombise ukuthi i-level ikuphi la ikhona. Abantu